Induna yasehostela laseDenver eGoli uShalazile Mbatha ithi ikhathazekile ngobugebengu osebubonakala budlanga kuleli hostela. Lokhu-ke kulandela isigameko lapho kuthunjwe khona umfundi waseWits University owaholelwa ophathe ngohlelo lwenkundla yezokuxhumana eGrindr ukusebenzisana olusetshenziswa abathandana bebe nobulili obufanayo ukuxhumana kwezobudlelwane. Abasolwa baphoqa ukuba bakhokhelwe imali engu-30,000 wamarandi ngumndeni wesisulu ukuze sibuyiswe siphephile. Ngesikhathi kuqhubeka uphenya amaphoyisa alunywa indlebe ngomshini wemali lapho omunye wabasolwa kwakufanele ayokhipha khona imali. Waboshwa khona lapho wabese eyokhombisa amaphoyisa lapho isisulu sigcinwe khona. Amaphoyisa aphenya ukuthi ingabe labasolwa bayathinteka yini kwamanye amacala afuze lawa eGauteng. Induna uMbatha ithi kwabashaqisa kakhulu ukuthola ukuthi abasolwa ngalesi senzo batholakala ngaphakathi kuleli hostela, kepha uthi yena akabazi labasolwa kanti futhi kwababoshwa kukhona nabamsulwa. Abasolwa balindeleke ukuthi babuyele enkantolo kusasa kanti abasolwa abathathu babuyele enkantolo nje balaxazwe ngabameli. Mangifika khona hawu kwenzenjani madodana, ngifika amaphoyisa maningi namandiya namabhunu. Kwenzenjani bathi hayi khona umuntu othunjiwe ula eDenver phakathi. Ngithi ngaphakathi kuphi? Phakathi hostela bathi awu uthunjiwe kanjani? Base bedlako lokhu base bemveza. Uyintombazane lo muntu nangimbheka umshophe nje. Awuye lo ulungileka abalandela abantu. Base bethi kulungileka waseza manje. Ase ngishaya endlini. Angifika la sengingelele iphoyisa. Ngithi baba sathi sibatholile, mathola beyadle phezulu. Asibathi yena baba. Baphe bayise asisambela amaphoyisa ahambe nawo. Hayi nangempela ngithi kahle ngilandele. Bese kwafika lapha estation. Mangamathola estation lapha sebabana sephansi. Hawu yibo bonke laba cishe ba-7. Hawu ngathi bahlala eDenver abantu. Kuthi mina ngikwazi abantu. Bona uthi-ke sothola lekhenga entsha. Sinenkinga la sothola lekhenga entsha. Hawu futhi-ke kukhulu ngifuna ukutshela mina yonke. Kube nemikhuba efanayo yonke eyodwa.